ukuzithanda bathi amajongo usibona nje sicishe kanje ukuzithanda nenhlanzeko amajongo usibona nje sicishe kanje ukuzithanda nenhlanzeko amajongo usibona nje sicishe kanje ukuzithanda nenhlanzeko usibona nje sicishe kanje ukuzithanda usibona nje sicishe kanje ukuzithanda usibona nje sicishe kanje ukuzithanda usibona nje sicishe kanje usibona nje sicishe kanje ukuzithanda usibona nje sicishe kanje usibona nje sicishe kanje ukuzithanda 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 usibona nje sicishe kanje Eleke babukele bakhaya kumashelela TV igama lami siyabonga uwakasibiya sivelela phaya emsakazweni iVoice FM namhlanje ke besilontsha ke la ingoma emnandi kakhulu uSanda umfo kaMagubane ethi Amajongo nangampela kaMajongo ngabe khona kuyabona la emva kwami mahle kakhulu agezile aqophile mahle kodwa ke njengamanje angikhulume nelinye ke lamajongo ke elikhona ke la lisitshele nje kafushane ukuthi ngabe kuhambe kanjani sawubona mfethu uyaphila bapho siyaphila kakhulu mfethu ngiyabona namhlanje ligezile nibahle kanje nihambisana nengoma ethi siyethwe namhlanje yensizwa umfo kaMagubane ethi Amajongo mhlambe ngabe busho ukuthini nina lokhu uma ngabe nila nilontshana lengoma mfethu ngiqale ngibingelele nje ababukeli emakhaya ngithi mfethu sijabule kakhulu sithe lensizwa misicela ukuthi asifike la sizoyeseka njengabantu njengoba usibona mfethu sigezile screen nasenhlizweni zethu ke sibadleni thina asithathi iside lomuntu thina kuyaziwa njengoba usibona nje sigoya njena nje uyazibonela ukuthi singabalandeli babani kodwa sithe inkabi yethu ngoba umfana osemncane osakhulayo elentuzana emculweni ofikayo asithathe nje sithi sizobheka la kulentuzana ukuthi siphusha kanjani album yakhe le kwezophuma sayicela insizwa sithelekile njengoba usibona nje mfethu sijabule kakhulu kodwa so singasho ukuthi mhlambe lento ye support emculweni kamaskandi into ngampela enibambile into ephila kunina ngoba kusho ukuthi abalandela abanye kodwa futhi manje nithe nomunye umfowethu mangabe naye enza umsebenzi omuhle kanje leza ukuzomsupport mfethu sifuna ukuyilwa lento ukuthi abantu bengagwebhani njengoba ngisho nje ngithi ngoba siclean nje singamagcokama sifuna ukuthi yonke into ibe clean emculweni mfethu kungaba ukuthi kuthenini sesisayida nabanye abantu asayidi la yabona uSanda mfethu umfana omncane yabo uthema isicela ngakhuluma nezinsizwa nabo.Untshebe nabo bhuti abadala bakhona mfethu nazo insizwa sikhona lasihlonipha and ingane encane le sathi hayi sifike bafethu senzele ukuthi umculo lo asiwenze ube uqonde hayi ukuthi ube nokwebhala emculweni sicela abantu sebeyabulalana yabona abantu abakuqonde ukuthi emculweni kwesikhathi amakhwejwana mhlawumbe suwedlalwa yabona abantu abalandeli abangathathi ngalondlela le embi yayibona bhuti ya mfethu umyalezo wengoma ucacile uthi Amajongo ingoma egqugquzela kakhulu inhlanzeko mhlambe njengawe nje mfethu njengoba uyijongo nensizwa lezi ezinye isihlezi nazo la uyabuthi ziqolile ngempela izinto zingamajongo ungathini umlayezo wakho onawo obhekise nje kwamanye amajongo abukayo lapha emakhaya njengamanje into ebalekile bafethu siyakuthanda ukuqoka kahle kodwa into ebalekile asiwabheka emakhaya asibheke ingane zethu asakhe emakhaya akondliwe emakhaya bese siyaqoka sibabahle
sibe sharp amase seyiqonyela insizwa ishade bafowethu insizwa ishade ibeka kanjalo ke insizwa ithi sesikwenze konke babukile emakhaya usahlena yeke lapha na usiyabonga wakasibiya ovela lapha ya kwi-Voice FM sikulethela intokozo sihle namajongo ke namhlanje ngoba lozulu kathi sixoxana nawo namanje futhi saqhubeka sixoxana nawo insizwa zinhle igezile sonke nazo yabona lapha ngwami kathi sihlena yeke la umfoka lokhu zanathi leyo sixhumana naye ke naye ke sikhuluma naye umfoka Mthembu umvelaze ibeka kamnandi indaba yamajongo ngifuna ukucheka ke la majongo ukuthi njengoba sibona ukuthi umculo kamaskandi uyilolu hlobo lewona ngifuna ukucheka ukuthi ngabe qhazalini enithi nina umaskandi kalidlala eqinisekiseni ukuthi izizwe ezahlukahlukene imphakathi ihlezi ibumbene mhlawumbe kwengichoke nje lapha yana kuntshebe hayi la mlaleli emakhaya ukhuluma noNtshebe umfowami Mthembu so njengoba siyakubonga ukuthi ngiqale ngibonge ngombuzo umsakazi ukuthi usiphe ithuba sikwazi ukusondela sifose kumfana omncane umfana siyambona ufikile endimeni emculo endimncane kodwa ikhona likhona akukho okuningi esengizokhuluma ngoba umfowethu sokhuluma wakamthembu so ngathi nje engakhuluma ngomfowami Magubane ukuthi akaqhubeka ibambe khona nento eyenza ukuthi sisume phansi sithi siyasukuma somseko mfana siyakhombisa ukuthi kahle kahle la emculweni kamaskandi sibumbene yabo thina singabalandi bamthandeni awuze usisho siyayibona sibona nje sicikeka hayi la mlaleli emakhaya ukhuluma noNtshebe umfowami Mthembu so njengoba siyakubonga ukuthi ngiqale ngibonge ngombuzo umsakazi ukuthi usiphe ithuba sikwazi ukusondela sifose kumfana omncane umfana siyambona ufikile endimeni emculo endimncane kodwa ikhona likhona akukho okuningi esengizokhuluma ngoba umfowethu sokhuluma wakamthembu so ngathi nje engakhuluma ngomfowami Magubane ukuthi akaqhubeka ibambe khona nento eyenza ukuthi sisume phansi sithi siyasukuma somseko mfana siyakhombisa ukuthi kahle kahle la emculweni kamaskandi sibumbene yabo thina singabalandi bamthandeni awuze usisho siyayibona kodwa akusho nje basilandele umthandeni ngeke siphose isandla emntwini osondela kithi simbone ukuthi akaxabane emthandeni akaxabane namuntu emculweni umuntu mayaxabana emthandeni akaxabane namuntu emculweni siyasondela kuye kodwa umuntu oxabana emthandeni ofika nochoka emculweni asondele ngoba asigqugquzeli udlame sigqugquzela ukuthi ufune ukuthi emculweni kamaskandi sigcine simo siyeke le nto ukuthi masifike emculweni kamaskandi sishayana silwe sibebhana sibanga ubani into njengayiqinisekisa kakhulu ngathi umfana ngiyacela ukuthi ngiyafisa ukuthi into yakhe njengoba sifikile namhlanje ebesiphusisa album yakhe azoyikhipha ibe impumelelo uthi uyacela ukuthi into yakhe ibe sibusiso ialbum yakhe ibe impumelelo ukwazi ukuthi umfoka Nkomose uSanda umfoka Magubane ngoba ekhiphele single yakhe emnandi kangaka mbukela lapha ekhaya ke iyeza ke futhi nayo ialbum aduze ukuvezele ke insizwa emini la siqopha ivideo leyo ukuthi noma kanjani le emva kwe nje insuku ezimbalwa ialbum usebenzela lapha kwayo izophuma na kanjani ngifuna ukuchecka lapha futhi ukuthi njengoba amajongo futhi banibona ukuthi umaskandi usungene wagxila kakhulu emajongweni igengele esiyabantu abasha ngicabanga ukuthi kunomlayezo othize ewudlulisayo lengoma kubantu abasha ekutheni abazithanda ngabona nikhuthaza ingezo njengoba ninje nibancane nikanje la ngifuna ukuchecka la ukuthi ke mhlambe umaskandi ungadlala liphi ke manje iqhaza eqinisekiseni ukuthi udlame ngempela uyalehlisa ngoba uyakwazi ukuthi ugqugquzela ingezo ibe impumelelo nakho siyanibona nibasha nigezeni bahle ngifuna manje ukuchecka ukuthi udlame ke manje ke mhlawumbe umaskandi ungenze njani mfoka baba ekutheni abaculi bethu bekhiphe ingoma ezinomlayezo okhuthaza nje ukuthula kuphela ake nginikeze nayo inkosi yamabonde inkosi yamabonde nginikeze nayo inkosi yamabonde ichaze lena inkosi yamabonde ukuyibamba ngombondo uyibambe ngombondo inkosi yamabonde mfethu nanku umbuzo abaculi bethu kumaskandi kwindima iyonke ungathini kubona ukubakhuthaza ekutheni bekhiphe nje ingoma egqugquzela ukuthula emphakathini okay ngibonge umbuzo ngilibingelele lonke balaleli emakhaya
into engizoqala ngikhulume ngayo kakhulu umculo kudala udume ngokuthi umculo weinsizwe ezishingayo but kwaze ukuhamba kwesikhathi sabona nabaculi besifazane bengena khona okusho ukuthi into ekwaziyo ukubeka isinkwa phezulu kwetafula ekhaya. So into ebaluleke kakhulu as ama-artist aculayo ukungafaki inhlambe emculweni wabo ezodala uthuthuva emakhaya. Cula nje bhala imessage izomphilisa umuntu lo. Fane no gospel. Gospel message ya deliver baphila abantu bashaya uhaleluya. La kumaskandi ngokunjalo bafowethu siyafisa ukuthi ungabukhona umculo ozogadla omunye akusho ukuthi uzophumelela. Kumele uqale ugadle. Uyakwazi ukudeliver message and then bawuthanda abantu bakuseka. Okunye engikugcizelela kakhulu njengoba umculo wamaskandi sokungene i-youth. Dala kwakuyabantu abangakaze baye esikoleni but bekwazi ukuyiphilisa ngabo. Manje sokungene i-youth ewuthanda kakhulu umculo. Ngiyafisa ngathi nezinga lalo nganyuka libheke phezulu uziyongena nakuma-online stores. Bonke abaculi bakwazi ukuthi iy'ngoma zabo bayithole bayifake phakathi ama-online stores. Since abantu abaningi ungabantu abafundile abakwazi ukuthatha amafoni abo bakwazi ukuyi-download ingoma rather than ukushona esitolo uyofuna i-CD ngoba leyo nto leyo ukuthola ama-CD yenza gcina sokuduplicate umsebenzi womuntu. But into enhle kakhulu ukuthatha ingoma uyifake kuma-online stores so that wonke umuntu ezokwazi ukuzi-assessa even nophesheya overseas abone ukuthi cha ukhona umfoko waMagubane nayo lapho uyacula ngakwazi ukuyithola ingoma zakhe ngiyawona. Danke mfethu yabona ke inkosi ikhuluma udaba olubaleka kakhulu la ithi asihambisane nesikhathi asiguqule isikhathi uyakuthi isikhathi manje se-4th IR 4th Industrial Revolution ukuthi umculo awungene kuma-digital platform akuguquka umaskandi nawo siwubone amaciko ofaka umculo kulezi nkundla ey'nkundleni zokuxhumana ukuze phela kube lula nokuthi umuntu ekuphi noma kanjani ukuthi awuthole kalula njengamanje ke la ngiyabona emajongweni la khona ijongo elincane la nalo futhi elulendeleka ngamandla kakhulu umculo lo kamaskandi kanti mhlawumbe ngasibika nje kafushane ukuthi ngabe lona lincane likangaka yini le elenza ukuthi ngempela liwulandele umaskandi libe yijongo lithande ingezo ngalehlobo sobona ndoda yaphila yaphila bani kamla awumeluleki igama lami bezobhova kodwa asiwe ungathini ke bhova into engingayibeka la ukuthi njengoba ngihle no-ankele ngama no-ankele ngawo ngisupporta umculo wamthandeni ngisupporta nabo bonke abaculi ngoba ngifuna ukuthi ngingabani kube ngathi siyakhetha amasayidi njengoba ngiwulandela umculo ukuthi ngiyawuzwa egazini ukuthi umnandi kumina ngifuna ukugqugquzela nabanye abalingana nami ukuthi bawuthande lo mculo. Yeah. Isebe yakhe ijongo leli elincane lithi ligqugquzela ukuthi abantu abawuthande umculo ebese ke ebayagezela lapho umbukele ekhaya weMashinela TV kanti thina ke siyi-Voice FM asitsheleke la ukuthi uyasithola ke la sisakazela bukhoma ke lapha eJG Zuma high school lapha emva kwase-Bridge City kwaBesta nokuyilapho ke sikhona i-studio sethu kanti ungasithola ke no-Facebook sikhona lapha kwi-Voice FM kanti enkundleni lapha online ungasithola lapha ukuthi nje Voice FM 27.radiostream321 ebese ke uyaqaphuna ke iy'nhlelo zethu kanti thina ke siyi-Mashinela TV nayo ke uyathola futhi ku-YouTube kanjalo ke naku-Instagram bafowethu siyabonga kakhulu niqhubeke njalo nithanda umculo wesintu nithanda umculo wasemakhaya aningihlale nihlombe nje ngengezo Sweet love.